Usomlomo womkhandlu uqinisekisile ukuthi imeya iyelulama izobuyela emsebenzini maduze nje. I would like to assure you that the mayor is well rested. He is recovering very well and is expected to resume his duties this week. Kulandela ukuzamazama komhlaba okwenzeke izolo, abantu abahlala ezakhiweni ezinde eGoli bexwayiswe ngokuthi baqaphele ngoba kungenzeka ukuthi izakhiwo abahlala kuzo azisazinzile okanye bahlale kwezinye izindawo kuze kuqinisekiswe ukuthi ingabe isakhiwo sisaphephile yini ukuthi singahlala abantu. We have been advised to really appeal to our residents, especially those that are dwelling in the multi-story buildings. Please exercise caution, especially if the buildings were shaking during the earthquake. Lenkulumo ezokwethulwa kusasa izogxila ekubhekeleni izidingo ezahlukene zomphakathi. Kuzodingeka ukuba igunyazwe amaqembu ehlukene ezombusazwe bese ke igunyazwa yikomiti lika section 194 ePhalamende. Uma kungenjalo kungenzeka lo mkhandlu ugcine usufakwa ngaphansi kweso lomlawuli.